ngayitholi. Sekwenze njani manje? Uhamba uyokha amanzi emfuleni. Bayibuya amanzi bethu. Kodwa lapho uthi wathulala semazinga. Kanti sewuhlanganisa. Uqonda ukuthi wathi uzima ubuya amanzi angawaphethe namhlanje hlete mama. Ngitshela baba akaze kuwena. Mhlola. Ukhazi uthini lokho nkosikazi ngabe umuntu wesifazane ubuya amanzi angawaphethe ekhaya. Sokhona okwenzala. Sokhona okwenzala noma khona umuntu omphazamisele emfuleni ekhamanzi lawo azabuke angazi kanjani lapho. Thebe ngakuchazela yena ukuthi Hlola ke lento kumele uthi ngizama uyithathele inyathelo lento lena. Ngoba udoti ke lento osuwenza kuziba ngamkhulisa kahle kabi ngasebenza kanzima kabi ekhaya. Sasabona umuntu ubekahamba umpitha ingane yami lapha emthonjeni ibuye amanzi ngawaphethe ekhaya. lokho ngiyakwazi ukuthi bamele khulume noZimu yena owaziyo kahle ukuthi manje indaba engakuyanga namanzi nayo bonakale engaze kuye namanzi. Uzomela ukuthi uzame wemashem ukuthi ubonane neqhikiza lapha endaweni elikhulisa intombi ukuthola kahle lelo daba. Mhlawumbe kukhona likwaziyo khona. Ngizoxoxisana naye ngiyalazi. Ngizoxoxisana naye. Hayi. Nkosikazi sebebonakala zomphumela ngishawa umoya noma kusekusona. Ushawa umoya lapha indaba leni sibona indaba kancane.